Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-Body Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-Body Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma ushayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-Body Shape Care kaBabu Dokotela. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo isizwe bajabulela umfana mohle ngathi khehlelo lona umuzulu amanceke sangisole futhi angixolise. Ngibonga kakhulu isupport enisinika yona njengabela bendabuko. Sinxenxeke namanye ama YouTubers KZN siyabona diminisha besinawe emaningi last year but this year asiboni vibrate, sibona ama YouTubers lawa engane omaskandi, but we need something that is substantial, something that ekwazi ukukhuluma isense ungabe just awe entertainment kuphela. Kodwa ke asisho lutho namhlanje kuBabu Dokotela uyashutha ke ebuilding esilibiza ukuthi Nedbank House building. I-Nedbank House building it's one of the tallest buildings esinawo eThekwini compared to ePitoli. Angikusho lokho. Sise 19th floor, shuthela studio number 1 dark room. Babu Dokotela ushutha lana umsezo wabathongo, umsezo obunyanga, and siyaba invite ke nabanye abantu asuke be willing to pay ukuthi abeze bezoshutha, and kuzoba ngena laba abakhuluma into eyisense but uthola ukuthi stigmatize bavinjiwe abakwazi ukuthi. Namhlanje soke sibheka umsebenzi omuhle esubona kwemaqembini ezepolitiki. Sibona i-gross political tolerance esiyibone kwi-MK, kuqembu le-MK. MK ibe nokuhlukumeza okukhulu nokuphusha kakhulu ama-stands awo ehlakazo ophongolo, huge violence that was around, but we did not see abaholi be-MK aba-interim according to Msholozi bethatha i-4 bethi nabo bayaphindiselela nabo benza lokho abakwenza kwelinye iqembu esinalo eSouth Africa ngesisho ukuthi eliphi ngoba all we saw it was on YouTube and it was on social media as well. Angisho ukuthi leli qembu leli le-MK liqala ukutshengisa a true beautiful hate. Siyaqala mase siyazibona inwele zazo ukuthi zinhle kanjani. Siyabona amakhala zalo ukuthi are they green, but hayi lo green ebesulindele. Akwazi ukuthi iqembu umthungu usemanzi kangakapholi nje ukuphola kusafaka ama dressings. Siqale sithatha amawadi emkhandlweni ehlukahlukene. Lokho nje kukodwa ise big wake up call ukuthi nongakayiconcede iMK njengeqembu akaphinda abhekisise kahle. Ngoba okade kushiyo ngeMK kuziprove otherwise now. Ngoba abanye bebethi hayi amavukana umlilo wezosha iyaphela lento, but iyasiprovela ukuthi wherever la ebizwe khona kuphela space, yabizwe ehholo kuphela space, abizwe sontweni kuphela space. And mesiyajabulela futhi ukuthi siyabona iziteshi ezinkulu exhaso uhulumeni obusa ilandela kakhulu indaba yeMK. If izilandela edithwe khona ireport yakhona, it's so serious. It is so serious because iMK akulona iqembu engifuna lento ngifuna siyiveze lena. iMK lento izofuna siyicacise ngoba izoloku ihluphile, akulona iqembu labantu abamnyama. Lento izosiphazamisa kakhulu engqondweni. iMK iqembu labantu abakhathele inqubo yeqembu elikhona njengamanje. Anyone, you could be white, yellow, pink, red. As long uthi isystem yakhona manje uhulumeni wakhona namhlanje wena ubona ngasesezaka kunomuntu njengamanje one catering akakwazi ukuthola umsebenzi oba kahlobene nabantu lapha yana. Akakwazi. Kusukelwe abanomzane bemizi yabo ba-insultwe, babizwa ngamagama ayinhlamba kuthiwa bayi-construction mafia. In South Africa, there's no such thing as it. To be mafia, it is a crime on its own. It's illegal. How come you can literally take a podium and insult our awesome business? Aba exercise amalungelo abo. Ubabiza nge-construction mafia. Yibo bonke izinto lento efuna siyibheke ukuthi if iMK ithatha over isinikeza ithuba lokuthi siyayivotela ngo-X abaningi abazosinika i-2/3 majority, and sisazoba nawo yini abantu abangabanomzana abasukelwayo nje, abantu abangafuni ukuhlonipha abanye abantu babizwa ngama-construction mafias. Engisho ukuthi mina angaze ngihlangane nomuntu obhalwe even imoto ebhalwe kanjalo.
even ikepisi ebhalwe kanjalo kumuntu, I'm a proud construction mafia. Even ama-companies, ama-securities, they're getting insulted kuthiwa asebenzela ama-construction mafia. And then asikwazi ukuba nento efanayo. Engisho ukuthi siyathola ukuthi if sizoba ne-MK sizothola ukushawa umoya, sizothola ukuhlonipheka kwabantu ababizwa ngama-mafia, sizothola ukuhlonipheka kwezinyanga ezingarecognizewa uhulumeni, sizothola ukuhlonipheka kwabantu whereby abantu elungelo abangakwazi ukuhlonipha ngoba even nanento yomshado, lo mshado esishadiswa wona umshado okuthiwa it's a Western civil marriage. Why it has to be Western civil marriage? Why it's not African civil marriage? Sizokubuka nje yonke lento sibone ukuthi abantu abafundile bakubuka umthetho ukuthi siyazidinga inzonke lezo zinto. Siyazidinga lezo. Kunezinto esingazidinga esibhekele ukuthi if iMK ifika kubantu, ifika nani, ithini kubona. But ingakasho lutho nje, kuyavela ukuthi iMK ayibiza umuntu abantu baziyela bona. Kuyavela ukuthi ayina office indawo abantu basacrifice i-airtime yabo ungena online ba register. The beauty about it sekunabantu asebedla manje akade bengasebenzi. Akade bengatholi bengaqualify even ukuwona lo 350. Lento izoloku isikhubazile ukuthi singakwazi ukuthi siyikhulume, sibona abantu bakamasipala behlukumeze kakhulu emsebenzini. Awukwazi ukuthi ungathi umgunda utshani ungafaka ama earmuffs. Lo muntu edumiswa umshini okugunda utshani usuku lonke akafakela utshela emadlebeni. Lo muntu usebenza emgaqweni akakho permanent ucosha lonke uhlobo lama bacteria. I-waste yakhe ayibhaliwe ukuthi biohazard. Uvula noma yiphi imigqoma akhiphe noma into phakathi, but asiboni laba beregister babanjwe yini ama-agent benefitisa kakhulu ngoba ama-agent into eyenzekayo ifika imali ibanjwe ama-agent iphinde ivethwe le mali and imivethwe le mali ibuyela kumuntu oyedwa. Lonto siyajabula ukuthi siyabona iMK ukufika kwayo kuyasijabulisa okumele ukuthi kodwa silikhuluma iqiniso ukuthi noma ngabe ukweliphi iqembu you don't have to join bese noyivotela. Mina ke this is Babu Dokotela Babu wesizwe Babu Jalo umfana muhle wathi kahle. I am not telling people not to join iMK. Ngithi uma ungayifuni keep it like that. You got a right ukuthi ungayifuni njengabantu aba highly intimidated abamanye amaqembu njengaba ikakhulukazi iIFP. iIFP ine propaganda mandate ethi vese laba izingane zikaKhongolose lezi zisebenzele ekhaya. That is a global propaganda that are spreading to media. There's no such thing as that. iMK akuzona izingane abafaka amaphempasi. Nina njengoba nizobiza abantu abadala kuseyikona ngahloniphi lokho. Ukuthi ungahloniphi abiza amadoda amadala oba omama abadala abathatha isinqumo sokuvikela lelizwe entandweni yabelungu abaxhaphaza abantu ngamathenda ko-Eskom nasemayini. Nithi labo bantu laba zingane zeMK, izingane zeANC. No, we have to learn how to respect other people. Ku-MK ayikho ingane ze-crash. Ingane zesikoleni. Sibongile ke futhi ukuthi sibone i-youth ye-MK with a split second, one SMS engenile, one WhatsApp ongenile, one TikTok ongenile. Sakwazi ukugcwala kwase ibhasi. Kunamaqembu namanje amadala kakhulu kune-MK. I-youth yakhona ayikwazi ukugcwalisa ibhasi. I-youth yakhona ayikwazi ukugcwalisa ibhasi. Ngeke futhi sigcwalise. Kunaloko bayaxabana ngaphakathi sebecabanga nokuhlola umuntu athatha into zakhe noma athatha into zakhe. Ngisho ukuthi MK ifikile but ekufikeni kwayo sifuna ukubona okuningi kushintsha. Kuningi kakhulu okukhathaza abantu and then sizocela futhi nabahamba phambili kweMK bakucacise lokho if ukuthi Babu Dokotela ukhuluma into wrong. Ukuthi we got nothing so called iMK is a private party yabantu abamnyama. No, eyomuntu noma umuphi noma umuphi and asiphume futhi lento ukuthi kunamandiya le South Africa. Awekho amandiya eSouth Africa. Kunabo kudabuka base India. These are South Africans originating in India. Abawona amandiya. Musanike nje ukuthi nesikhatheni lamandiya asethatha over MK awekho amandiya eSouth Africa. Ukuba iIndia must be an Indian citizenship. An African origin in India is called an Indian citizenship. Ngoba unobuzwe baseNdiya. Engisho ukuthi lonto izodinga ukuthi siyilungise sibele ukuthi angathi abantu bebekhuluma kahle ngeMK mase nithi sebethatha over. No. Anisho kubelungu ukuthi kunama Europeans la. Kuthiwa kunabelungu. Why when it comes to laba abanye mase siba bias kangaka?
engisho ukuthi ake siyibhekeni ke leyo nto kodwa ke kungayiphutha ukuthi ngoba wena okwelinye iqembu awufuni ukujoin iMK. iMK is not going to help iMK. iMK is going to liberate everybody. Awungeke ungitshele wena ukuthi yini eyodwa eyenza ukuthi iVAT isuke ku14% iye ku15%. Ongitshela izathu esisodwa esinesense. Ngeke ukwazi ukungitshela. Ngeke ukwazi ukungitshela leso sizathu nje ukuthi yini. Babu Dokotela Babu sesibojabula ufana umhleje ekhehlela umzulu amanxesi. Yazi ngifuna ke ngibuyelele kulo msebenzi wethonga sikiyeke ipolitiki. Ngifuna sikhulume lana umuntu ethi Babu Dokotela ngifuna ukuvuselwa isipoke semali. What should I prepare? Esipokeni semali akuyi akufani ukungena ispa uphume noplastic owodwa. Okade uyothenga. Ziningi into efuna sizibheke kuwena. Sibongo sakho sinomthelela. Indawo ohlala kuyona inomthelela. Kodwa mina ngifuna ukuthi wazi ukuthi ngizoyidinga inyama ebovu. Idinga inyama ebovu kakhulu kuwena. Ngiyayidinga utshwala lobo ozosesigubhini kakhulu. Ngizoyidinga imbuzi. Kuzothi ngiwenzela kahle ngizoyidinga imbuzi. Ngoba imbuzi mina ngifuna umhlwehlwe. Wena udinga into ezo3. Udinga inhliziyo, udinga iphaphu, udinga isibindi, mina ngifuna umhlwehlwe. Uze kumina, okunye kuze kuwena. Usebenza ngako nami ngisebenze ngako. Kuphela. Lana hayi ukuthi senziseka umsebenzi wesithwalo isipoke semali nje kuphela, isipoke sisebenza ngemali. Uzobe usunikwa ke ithuba awulalele lento elicabanga yekudlushe bulofu. Uzonikwa ithuba ngithi mina thatha u10 babe u3 uyangizwe ngithini. Uma uthatha icinamon uyibeke ulimini kunomuntu engizokunika wona ngithi mina cleaner le mali leqala. Uma uthatha icinamon uyibhale kanje emalini izibe u3 ibe oline aba u3 emalini u10 u20 komunye u10 komunye u10 le mali lena ke uzobeke usubamba ngayo ke imali ukuthi ungaphindi ulahlekelwe imali emhlabeni kusuke kuyilento le but okuningi uma sekwakhela isipoki semali sibaleka kakhulu. Babu Dokotela Babu sesibojabulile ngizofuna ngeke ngikhulume lo kunomsebenzi lana eswenza kakhulu kubantu abathi Babu Dokotela ngiyasebenza Babu Dokotela kuyasebenzeka impela kuyagcwala futhi etavern kodwa Babu Dokotela ngizokutshela into eyihlazo indlela egcwala ngayo abantu bayitshela ukuthi nginemali yonke le mali ngokhokha ngayo ngothenga utshwala ayikho imali ehlalayo. Ngizofuna ukuthi wazi ukuthi into engiyidinga lapha umhlwehlwe wembuzi yakini. Uma ungenawo umhlwehlwe uzosebenzisa owami but inkingo wami uzowusebenzisela la kumina kuphela. Yakezwe ngithini kwena? Ngizokunika umuthi. Lo muthi unonsuku 2 umhlwehlwe wembuzi bese ngingenele eminye imithi yabesuthu. Ngiyawufaka lo muthi ngiyakhuluma mkhulu. Within split second within 2 days kuzobe kuphithizela la but imali izosala. Imali izosala hayi uthi izohamba yonke manje. Uzokwazi ukuyiadjustela ama price kahle akungabukhona umuntu obaleka ngoba ethi uyabiza. La ngoba kusuke ususebenza ngomuthi. Ngoba lento ongasebenzi ngomuthi uyabona njengamanje uhleli ehostela uhleli nalomakoti wakho lo omtholile impompo elibohoma uyafika kekho awukholwa futhi uthathe yonke into azothatha ngisho into zakho zokugqoka yonke into thathe yonke uthatha Babu Dokotela Babu sesibojabula mfana mhleje kehlona umzulu amanxesi uyabona sizosebenza la insebenzo enhle uyokhala njengembuzi ebuye uyokhala njengembuzi uma efika ungamshaya ngamenzi lutho. Ngisho ukuthi Babu Dokotela siyawenza ke lo msebenzi kunomsebenzi obaleka kakhulu ekwenzeni umsebenzi ukuthi usiza abantu ukuthi lento abavuka ekseni boyisebenzela njalo ayike ibe khona. Kunomuntu othi Babu Dokotela nginawo 100,000 ngicela ungenzele isipoke sengane evuswe ethuneni. Laphana ke into esiyenzayo sithatha ama fruit sithatha ama sweet sithatha incwadi eyi-A4 siyibhala igama lakho nesibongo usungibhala ukuthi imali enofuna lengane imivuka livuke nayo siyayithatha lento siyanayo ethuneni ilengane sifike lento siyawenza lento siyayenza lento bese kuthi ke ethuneni siya ngabo 8 ebusuku wakaka ethuneni siya ngabo 8 ebusuku excuse me ethuneni siya ngabo 8 ebusuku bese kuthi ngo1 12 o'clock siyethuneni lomlungu ayikho into ongayenza ibe impumelelo grossly engeke ithuna lomlungu siya ethuneni lomlungu sovusa umlungu
ukuthi aka oversee lo msebenzi lo esikuvusela wona sifuna ke ithuna lomlungu ke lapho ke because lona lifike lisinike amandla ngoba lezi zinto lezi uma sikwakhela zona ufuna wazi ukuthi sikwakhela isipoke sengane kube kungesona isithwalo yangizwe uthini ngoba zikhona izithwalo usihlukene futhi izithwalo kunesithwalo njengamanje abantu abasihambela kakhulu and they get deceived abanikwa lento abayifunayo kunesithwalo sabafana ufuna ube nabafana nje abafana nje impela ube nabo ube yabona nje empangeni ube nawo umfana eNewcastle ube nabo umfana umfana wakho kanjalo ube nabo abafana yonke indawo ube nabo abafana uyazi ukuthi uma ufika empangeni unabo abafana bakho bala koBay bayeza la kuwena kanjalo isithwalo leso sabafana ke isithwalo yabona nje wase ngithoya isithwalo sabafana I know what is in your mind now I know what you are thinking because you are a man I'm telling you that ufuna ube nesithwalo sabafana what is the meaning of that no it's not what to know akasikhulume ngesithwalo sabafana lesithwalo sabafana senziwa nje nake uba nomfana wakho Alex uba nomfana wakho eSoweto uba nomfana wakho eGermiston lo mfana ufuna kube umfana between 18 to 25 to 27 lo mfana uzomthengela yonke into yokugqoka ithi ayifunayo lo mfana umthenga into yokugqoka amateku kube yilamateko agqoka izingane manje amajini yonke into Fabian abe right lo mfana angasweli lutho njalo wena uma ufikile funa neze namantombazana nabangani bakhe kuzophuzwa la uyangizwa ukuthi ngithini naye uphuze umthathe nihambe naye akukhiphele ingane kweyindawo yabo uyena nje umfana wakho olayini ophanda ngaye amantombazana yonke into uhamba naye uzothi lo mfana lona uma esekuthemba kahle yabona usiyakuthemba nje uqalwa ije club uyisitabane othothi awusona isitabane uyaqinaza vese pholo baba zithini shulo baba uyangigcwala yabo ugcwala isitayela sami ukuthi ungaselokushini uright kume njalo kodwa kube umfana oqaqekile yabo kube umfana oqaqekile into ozothi usuka uzofika uthathe intombazane akulandise unlanda intombazane nayo kude eferenehene ngamabomu bese niyiphindise nayo nobabili uzokwenza kanjena ke uzofika eferenehene nifike ningene ngaphakathi nishiye ingane bese niza la emagarage emagarage nibambisa amafeja uma usuthi angisafuna ukujika la ngase toll gate eHickleback toll gate yakhona ngizothi nje mase niya ngase toll gate umusu uyamehlisa uthi yini lekhanya lapha yana athi yena ngiyibona ukuthi wehle kubuke kahle la nto la ehle umusu ufuthi ebusonyo ngiyakudubula manje athi awu baba yini uthi ngiyakushaya ngiyakubulala ube udonse upheqeza iglock isho abonthi yanakala avasana baleke funa umjahe hayi uthi ucela umjahe wena ufake nje kahle amateko yazi ukuthi namhlanje ngogijima umjahe abaleke lokwangempela abaleke lo amebaleke ushaya u1 la ngasenyaweni zakho kuba ufuna kukhiphe sonke ispeed ubusumbona ukuthi manje usafike ejubaneni lokugcina umshaya ngothula ngemuva uthatha dinsi phansi umesewa usuthatha lento lena uziyamvala la ukuphefumula ngoba ozomdubulela la ezofa semtime umvala la ukuphefumula uyamqukula umbuyisela lapha emotweni ngathi uyamsiza uthatha lesigubhu uyamdedela ukuphefumula ngesikhathi ephefula amagweba akhe engena la uyamvala qeda lapho isidumbu sakho ushiya lapho lesithwalo lesi isithwalo esenziwa abantu esebelanda izithwalo ngaphandle lesithwalo ke emva kwaleso sigubhu siyovula ibhizinisi kulelo dolobha leso sisebenza ngalomfana it is a great warning ukuthi ingane yami iphuma kubantu abathwele yeka ukuba nabangani abahobaba abadala kunawe yeka ukuba nabangani abarish kakhulu kunawe ungazi babe rish kanjalo because kunalesithwalo lesi esithwalo sama boys isithwalo sabafana izingane zabantu ziyafa imphefumulo yazo ingena esigubhini awu understand njoba ingane yakho ingekho kumanje uyazi ukuthi bizobuyisa ubuya ngemoto ongayazi athi umngane nami umngane wakhe uzofuna ukuthi kwenzeke ingozi kule moto
afika umthatha umphefumulo wakhe kule moto. Engisho ukuthi leso sithwalo leso isithwalo ke leso sama boys, isithwalo sabafana leso. Engisho ukuthi ngempela mina ukuthi ngizafuna izithwalo, cabangisisele kahle. Thathani izithwalo eziclean. Into ethinta igazi lomuntu, we are against it. Into ethinta umphefumulo womuntu, we are against it. Izithwalo enizilande ngaphandle eningazazi ezidala ukuthi kulahleka abantu ngoba wena wedwa ufuna ukuba rich. No, Babu Dokotela is against that. Leso sithwalo ke leso ngiyakuxwayisa ngaso, ngixwayisa wena omfana, ngixwayisa wena mama, wena baba onengane yakhe egqoka izinto ezibiza ongazi ukuthi izithathaphi. Ukuthi mfana wami wasubiza kangaka. Kanti ilesithwalo lesi esizombulalisa. Ake ngifake iadvert yababa umhlongo. Sibone ukuthi siyamthola yini. Babu Dokotela babo esizwe bawujabulile umfana muhle ngathi baba Mhlongo umakhedama ukuphi le ndawo khehla? Mina ngitholakala eMbumbu endaweni yase-Adam lapho khona eduze kwesikole esibizwa ngokuthiwa yi-Stoppies Primary School. Mkhulu sesikhulume nawe kakhulu, sikhuluma ngabantu abafuna ukushaya umhlahlo, abantu abafuna ukuhlolelwa lokwangempela, hayi lokho kudlala ingqondo bechithelwe izinto phansi. Manje kunomuntu oqala ukuzwa uzoza ukuthi sike sakhuluma ngokuhlola. Wena uyahlola yini? Uma uhlola ngamanzi, ngamakhandlela, ngamathambo, ngezizwe, ushaya impempe uphumele eminyango uqimbile. Ukwenze kanjani khehla? Layikhaya umuntu mina bakithi layikhaya umuntu uza nje aphethe izibane zakhe okwamakhandlela amhlophe amabili. Okuyibizwa ngokuthiwa nje ukuhlolwa ngisokunormal yebo layikhaya bese kuthi manje sekunormal awushaya efonini kuba u500. Mangabe nje efike layikhaya futhi uphathe lawo makhandlela amabili nje ufike ekhaya guqe phansi avala umlomo wakhe ahlale phansi kahle khona nendawo zokuhlala kahle uma ungahlala esikhathini nekuze ugonyeke abese esehlolela makuthiwa umhlahlo la khona kuduke into kuduka umuntu kuduka imoto kuduka impahla hayi nalapho nje uphatha amakhandlela akhe amabili bese siphathela nje u1500 lapho ke bese sihlala phezu kodaba nje ukuthi hayi lento ozoyifuna wena usuke endaweni ethile lento yaduka endaweni ethile. Mkhulu kunabantu abanamabhizinisi njengamanje na abangazi ukuthi kuphambene kuphi. Ikhona yini into umuntu othi unebhizinisi angathi umethi uyafisa ukuzohlola but uyafuna futhi umlungisele nayo lelo business yakhe alincane nje alizamama noma ngabe likhulu ke. Uthini makhedama kubantu? Engingakusho kubantu engabaxwayisa nokubabonisa kuyona leyo nto kubantu bamabhizinisi. Mewafika la ekhaya nje akawuphathe lo 360 wakhe awaphatha amakhandlela amabili amhlophe okusho ukuthi kunormal lokho. Manje ukuthi lo muntu unebhizinisi lo muntu ubani isinyane sakubo nomdlozi la kubo elimike le bhizinisi. Manje ngibheka lapho ukuthi ubanike manje obese kuthumela izinto zaseziyamphupha ibhizinisi phela abantu bakhona nje phila ngazi nalesikhathi imali ikhula kuwena kulesikhathi izitha zakho ikhula. Mase sengibonileke manje ukuthi naku la konakala khona lo ibhizinisi yakhe belihamba kahle base bamthumelela izinto kwahlakazeka yonke into imali ayisahlali kuyena noma ngathola u500,000 kodwa kuzothi kushaya next week ayisekho imali akasakwazi nokukhokha isitolment semoto akasazi nokubhadala iflat. Ngithi-ke kubona abeze ngamawala abeze baphuthume ngoba ukhona umuthi engiwusebenzisela ekhaya obizwa ngokuthiwa amabutho. Bese ngithi nje kancane ngithi spoon mangabe lezi zinto zala ekhaya andiye bese sengena isifutho lokho noma agqume lo muntu maqeda lokuma ke manje bese kuba lezi zinto ezenziwayo eseke sizazulule efonini kodwa menga
ngabe lowo muntu afuna ukwenzelwa leyo nto uzongisiza ngokuthi athole umfana ongakathombi not intombazana angitholele umfana ongakathombi yiloyo mfana ozofika amgqumeke amenze lezi zinto ezofuna ukuthi amenzele zona abese ephinda emuva leyo nto leyo ihambelana-ke nezinkulungwane ezinye no-200 ngaphezulu. Kunomuntu osuka eKimberley njengamanje osuka eNelspruit uzothi ingane umfana akazoba nayo akekho ingane umfana engamsiza lo muntu noma ingane osebenza nazo noma kwenzeka kanjani lapho? Njengomuntu osuka kude engaze bese ngidlule isigaba sokuthi ake ngimcabangele ukhona okumfanyana esebenzisela ekhaya noma engabeka nje ukuthi ngisebenza nakho okuye bese kuyabasiza-ke abantu abakanjalo abaxakekile kodwa abasasuka kude. Kunomuntu ozofuna ukukufonela uzokuthola kanjani kweyiphi inamba? Ngiyatholakala ey'nambeni ezimbili kodwa ngizoqala ngale ephezulu nje yokuqala ithi 062 574 8509. Leyo-ke iyafoneleka futhi iyatholakala naku-WhatsApp. Uyakwazi nje ukuthi ungene ku-WhatsApp uyayi-WhatsApp-phela usho ukuthi lana uzongama-direction konke kanjalo ukuze bakusendele i-location wenzele lokho ukuthi ukwazi ukuthola i-location ku-WhatsApp. Bese kuba khona inamba efonelekayo besiyibiza ukuthi hotline futhi abantu bama-emergency labo akuyena umuntu osacela ukubuza lo ukuthi ngicela ukubuza ukuthi malini ukusola umkhulu inyanga noma umthandazi lena yama-hotline leyo ethi nje baba manje noma kulaba abantwana abangisizayo e-call center bese ethi yena hayi mina ngicela ningipha ama-direction ngalahlekelwa ubaba wami na-15 years manje asimazi washonaphi ngalahlekelwa ubhuti wami sesina-20 years manje walahleka ngo-1994 asimazi washonaphi asimazi waphelelaphi. Hayi lapho-ke ibona-ke labantu engicela ukuthi bayithinte kakhulu le namba lena ethi 061 843 5373 ngiyiphinda 061 543 5373 yona i-hotline leyo ephuthumisela abantu nje noma ngathi ngiseMpumalanga athi ngiseKimberley athi ngiseLimpopo athi ngise-North West athi ngise-Western Cape athi ngise-Eastern Cape athi ngise-Mozambique athi ngise-Nigeria athi ngise-Ghana ngikhuluma ngabantu esengike ngakhuluma nabo efonini athi ngise-Malaysia nabo abantu engidinga ukuthi bathinte le namba ngokuphuthuma lena ukuthi manje hayi ngeke asiwatholi lamathambo asekhaya sifuna nje ithambo sambe solibeka ekhaya nakho-ke ibona abantu abadinga leyo namba. Hayi sibonga kakhulu ubonga Babu Dokotela bawusiza bawujabulile sidike indawo okugcina kukuphi nendawo mkhulu? Nje mangabe uqhamuka ngaseThekwini straight uqhamuka eThekwini uyafika ubranch lapha nesiphingo bese ufuna M35 othi Mbumbulu Road. Maso M35 ema-crossing nje hayi suyangena lapho kulowo mgwaqo nje oyibhuqu owujoyina road ka-R603 bese uyangena kule bhuqu engenayo ka-right apho ukhuphukela khona ekhaya eduze kwase-Sophie's Primary School next door kwase-Sophie's Primary School. Kodwa uma uqhamuka ngaseMaritzburg uthi nje uma wehla usuke eMaritzburg uphuma uthi bese uthi u-left wakho uthi Mbumbulu Road sowehla njalo ngoMbumbulu Road soyafika futhi ema-crossing awuzofika uthene khona bese lithi ibhodi isiphingo awusatheningi-ke wena sowubheka u-right lapho soyinyuka nje ngobhuqu olu-right ungena ekhaya lapho eduze kwe-Sophie's Primary School. Siyabonga kakhulu obonga Babu Dokotela babuyisizwe bawujabula ufana Mhlongo Jikelomlo siyabonga. Babu Dokotela namhlanje besikhuluma nomelaphi wendabuko baba Mhlongo osendaweni yaseMbumbulu siyabonga. Ake sibuyele emsebenzini isihloko sesamhlanje besikhuluma ngobukhosi nokuthwala. Ubukhosi nokuthwala. Amakhosi ahlukumezekile abantu labantu umsebenzi wabo omuhle umsebenzi wasemandulo umsebenzi ofike waxovwa umxovo wezinto Theophilus Potchefstroom former Attorney General of Natal
ofika wona woqeda lwamcimbi wona uqeda umsebenzi wamakhosi engisho ukuthi umsebenzi wamakhosi emdala lesizwe sethu samanguni sabathwana sabapedi mashangane mavenda sakhiwe ngaphansi kobukhosi bafika ke bona bafike laba abaphuma emanzini bafike babona ke lo bukhosi lo manje sekungena into eziningi eziphazamisa umsebenzi wobukhosi othothi inkosi izondwa abantu bakubo izondwa abantu besigodi izozondwa even isystem ekhona njengamanje ngithi mina uma uyinkosi unobukhosi bakini awusenalutho athi umuntu mina ngibanjwe inkosi efuze ngabe yangisayinela njengamanje le inkosi ayingisayineli because kunabantu ngemuva abamile abathi hayi ngeke azabe inkosi lo but yini ndaba ungeke uzobe inkosi bathi akahlala ngakhulu lana uhlale emadolobheni ubuya ngoba bese singalanda usibani ongcono kube inkosi kodwa ubukhosi kube ngoba into ebekhetha emadolobheni bekukuphepha namabhizinisi obuwenza but ikhehla mase khothem sekufuze uthatha isihlalo sobukhosi kunabantu asebekuvimba siyasakha ke isithwalo samakhosi uma uyinkosi ngifuna uhambe isigodi nesigodi uthumele umuntu isigodi nesigodi akutholele izibi zendlela thola izibi zendlela isigodi nesigodi musu uza kuBabu Dokotela awuphathi imali uza kuBabu Dokotela uhambe ngizandla ngazi ukuthi uze umfundisi awuphathi imali nje bese ngiyakuphakamisela ke lo msebenzi uyohlonishwa uzohlonishwe ngisho nayinkonjane kulo ndawo ngisho inkonjane yokuhlonipha yonke into igundane yonke into ngisho inyoka yobuthi ngibona ihlehle kudlula undaba ezithe ngoba lo bukhosi bakho ufuna sibuyisele ngenkani kubantu sibuyisele kunomuthi engosebenzayo kuthiwa umnukulumbe nomuthi ekuthiwa umoyo awu understand yabona wathola umnukulumbe wathola umoyo wathola umalivungwa amashangane angeke lo muntu angabuyele ebukhosini ngeke uthanda ungathandi sikubeka ngenkani ngoba bonke abantu abaphambi kwakho baba yikhwantama angikusho lokho wonke umuntu ome phambi kwakho uthi ongafuni ukuthi ube inkosi iyamlayisha ikhwantama ngisho ukuthi ngithini ngithi iyamlayisha ikhwantama wena uzohlala kulesihlalo ngoba lesihlalo sakho asuke lento ukuthiwa lihlalo siyashisa sosipholisa thina ngomuthi akukholwa wena sosipholisa ngomuthi thina mina yabona umwakhe wayimina ngomuthi ngifuna ukuthi emhlanganweni bekhona bonke ngikufaka into bese ngithi khomba lo muntu kanje umtshela ukuthi wena uma ukhuluma nje ngomkhosi bale ekhaya suke ezintathu uzoshawa abantu wena kodwa ngamandla lekhaya ngeke uzufe lo muntu uzothi uyazibhedela ngangempela lelumbe sikucabe lona lesandleni lizomenza ukuthi lo muntu abasanahlangana nabantu bedako basebambulala ngendoku bethi inxesi besithi usibani nawe wasanaqoka njenganaye abuye azosho ukuthi indaba ezithi ngicela ukuxolisa nazi imbuza ngiyiphethe ngona la ekhaya ngifuna noma uyinkosi ukhuluma izinto zenzeke uma uyinkosi ngifuna uma uyinkosi uthuma induna ukuthi ayihambe iyocela imali engaka ebank ngifuna ukwenza into ukuthi uyitshela njengamanje ngiyakhipha uzohlala nomlungu uzokhuluma naye ebank uma engeke kuzobe intombazana umuntu omnyama leyo mali oyifuna la for isizwe lisofika nangempela uzofika ebank babamnike lo mali ngoba usuke uyinkosi ngikwakhile uyinkosi ngikwakhile Babu Dokotela bawesizwe bojabula mfana omhle akufuneki inkosi eyitoys ifuneka inkosi esontayo inkosi ayihlale phansi bahambe bosonto abafokozana babuye beze ngoba beze enkosini bezokotha inkosi kodwa uma ukhuluma ebukhosini njengenkosi khuluma njengenkosi ungakhuluma njengenkosana khuluma njengenkosi kodwa umuze kuBabu Dokotela uphatha imali and angikusho lokho imali uma iphethwe inkosi ayingene ebank inkosi iphatha ngesandla uphatha 100 ngesandla no EFT sikwakhela umsebenzi la and uzolala ke indaba ezithi uzolala nginethuna mina la general wasemasosheni ekufuza ukuthi ebusuku uhambe kulona noBabu Dokotela ufike ube nqunu lapha wonke amandla ayenawo ugeneral ufuna wabeke kuwena uhlonishwe iunion building ingabeka upresident ungabiziwe ngoba uBabu Dokotela usesekukhandile mekuthinta ithuna mina ngumagangane ngihamba phambi ku-A no B no C yonke ama letters ngikuwona into ezothinta ithuna ngokukhanda lapha lelo thuna ke ngilisebenzisela futhi akekho umuntu othi ngangamuselela thuna no kaze ngisemuntu lapha ithuna lelana la general wasemasosheni owayephethe amasosha
la KwaZulu Natal ngifike ngikusekulona ngeke ngilisho nje kupho bani ligadwe kakhulu abantu sifese bakhokhela enkulu imali bazivume ukuthi senze lento le Babu Dokotela bawusiza bawujabula mfana mhlanje ekhela umzulu amancane zangesona futhi angixolisa Babu Dokotela Nkosi yami thatha nakho umsebenzi thatha isithwalo uphathe abantu bakho siyabonga Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-body shape care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi, kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-body shape care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 6898922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-body shape care kaBabu Dokotela.